Sinomlando TV. Sanibonani, uMabhengu akakhumalo lo okhulumayo oshadele esigodini sasemaqadini esigodini saseMondini. Sisemshadweni akaGwala. Kuzoshada intombi nto eqhamuka endaweni yaseMkhambathini. Njoba ngivunule kanje ngivunuliswe ukuthi sengiwumama nami oseshadile osefike kulesigaba njenganaye njoba nje ezoshada namhlanje naye kuzohamba khambe bese njoba ezoshada sekuzohamba khambe bese ebhinqa njengoba ngibhincile nje. Ngizothi emantombazaneni eintombini lezi ezomsinisa azigcine ziyiphathe. Akuve kukuhle ukuthi uyiphathe uyintombazane ukuyigqaja nje ngobuntombi bakho. Ungahambi unikeza ikhekhe lakho noma ubani ongamthembi. Umntwana ozoshada namhlanje ukuthi uyimisele waziphatha sezofaka lesigaba afike kusona. Umangidi lo akaGasa uMrs Gasa umka YS size emshadweni la kaGwala. Simenyiwe la kaGwala size emshadweni. Njengoba silana sizokwenza ikhetho. Nisazosibona senza ikhetho. Size kaGwala lana mina ngowalana ngumangidi kaGasa khona la kaMnamathi. Umshado njengoba ula uze kuthina kaMnamathi kaGwala asuke kwenye indawo saba khona la kaMnamathi umshado wethu. Njengamanje lasesiyesicawini useyosini uMakhoti useyosini uMakhoti manjena siyesicawini ezansi uzoshada uMakhoti usuka le lela eMkhambathini endaweni aseKanyezini uzoshadela kaGwala kaMnamathi. Umangidi kaGasa lo ufazi onamabele lo unganzolala nini ngoba amadoda amjamele. Singomama esisuka kaNyoswa eMathebethu size la emshadweni kaGwala sizobuka umshado wentombi nto. Hayi ukuthi sizobuka izingane ezisayiphethe kahle. Njengoba silana njena sizobuka into enhle. Kuvunuliwe abantu bahle, izintombi zinhle, omama bahle. Yonke into yinhle elana. Sizobonga njena siyafisa ukuthi zonke izingane ezibukayo nalezi esinazo lana kube ziyayithatha iphezi ziyayisika iphethini ukuthi yinhle lento eyenzakalayo ukuthi mawuze emzini womuntu uze usaphelele useyintombi nto. Siyabonga kakhulu lento eyenzakele engathi zonke izingane zingasika iphethini ibe yinhle nje lento. Sibonga kakhulu ukuthi izingane ekwazi ukuyigcina zize ifike emshadweni. Siyabonga. Uyamthanda ubaba. Umakoti usavumela ngoba usavukile phambi kokukhanya. Sizenza sonke lezi.